Cishe sonke manje sesiyayazi i-algorithm ka-social media ukuthi isebenza kanjani. Noma nje into ebizwa nge-algorithm, but specifically asibuke le ka-social media, yabo. Abaningi bethu nginokubezwa nje kuma-content abo bephatha igama elithi algorithm and bayichaze futhi. So okungenza ngibone ukuthi hhayi no, abaningi bethu ngeke bethi abayazi le nto ekuthiwa i-algorithm noma kungathiwa awuyazi-ke kulungile-ke ngizoyichaza-ke ngoba ngifuna ukukupha indlela ethile ezokusiza ukwazi ukuthi ube umuntu ocabanga positive. Ngiyakhumbula nje ngisaqala i-content yami nganginokusho ngithi uzenza wena futhi namanje ngisasho. Uzenza wena ngengqondo yakho indlela ocabanga ngayo. Zonke izinto ezenzeka kuwe zenzeka because of you, hhayi ukuthi mhlawumpe uNkulunkulu uyakubukelela noma iyilinga usathana abathakathi. Zonke lezi zinto izinto ezenzakala after wena uyicelile ngengqondo nemizwa, yabo. So ngicabanga ukuthi lolu lwazi engizokupha lona luzokusiza ekuthenini ukwazi ukuyilawulela wena ingqondo, ikakhulukazi ucabange izinto ezi-positive enokwenza kube yi-frequency, yabo. Kulungile-ke. U-social media uma uthi uyawubuka noma i-algorithm yakhona isebenza ngokuthi uke wabona ukuthi khona into othi ukade uyicabanga bese iyakuvezela yena u-social media ungaze uyixoxe namuntu, yabo. Uke wanaka futhi ukuthi uma uke wabuka ividiyo uma uke wabuka ividiyo mhlawumpe kanye today, uke wanaka ukuthi ntambama izobuya uphinde noma kungasabuyi yona but kuzobuya i-content efana nayo uphinde uyibuke nantambama. Kusasa uzothola amavidiyo akhona cishe awu-3 kuyela ku-4 ngoba i-algorithm isebenza kanjalo. Uyazi inakani? Inaka ukuthi iyiphi ividiyo oyibukayo. Uyabona wayibuka ividiyo yaze yeqela ngale ku-1 minute, iyayirekhoda i-algorithm ukuthi kusho ukuthi uyayithanda leyo nto leyo ngoba iyakubuka futhi noma kukhona amavidiyo osheshayo uku-scroll-a kuwo, yabo. Uthole ukuthi ufike uyayibuka ividiyo uyibuka u-2 second ingakuchazi u-scroll. Iyawadelete-ke lawo mavidiyo ayibisakubuyisela wona. Kodwa ividiyo ozoyibuka idlule ngale kweminithi noma kwa-30 seconds iyayinothisa leyo vidiyo leyo ibone ukuthi kusho ukuthi u-interested kulowo mavidiyo akanjalo bese ilokhu ikubuyisela wona, yabona. I-algorithm leyo i-check-a ama-movements wakho nama-thinking patterns wakho, yabo, bese iyakwazi ukuku-predict-ela ukuthi kusho ukuthi uthanda lolu hlobo bese